Kukona konke okwenza njengamanje ngathi uNkulunkulu ke angakubusisa thina senzana kumfanekise oqoshiwe ngothando nangokuzimisela ekutheni igcine ke ukwazi ukuthi ukulekelela ngakulekelela khona mina ke igama nguPastor WeNingi njengenjwayelo nsuku zonke sifaka ke la umfanekise oqoshiwe osuke ukhuluma ngamaphupho sivakashele nanenyanga la sikhuluma khona ngezinye izinto ezibalekile so kwenza ukuthi ke i-channel le kube yiyona channel ongakwazi ukuthi uhlale kuyona ngenxa ukuthi uyazi uyolithola ulwazi oluhlukahlukene isilanda kwelapha endabuko abamkanje bofuna abasenza ngokuyimisela kakhulukazi abafana lapha nenosho belikhulu ibona abantu esazi ukuthi mabe sikhulume nabo ulwazi aboluyinjula umakhosi amakhulu naye umunye futhi abantu esikhuluma naye esazi ukuthi masilethe ulwazi la ulwazi loluyolithola lubalekile futhi lokusiza nanokuthi ke siyathi abantu inhliziyo yabo esabantwini abantu abafisa ukuthi basize abantu nabanye ke sisebenzisana nabo futhi nabo kuba abantu abathembekile nongabethemba kodwa njengamanje nanke umfanekiso soletha la owamaphupho uthandwa kanye ngokuthi ke uma ubhala uwina umklomelo ebhange asikusho ukuthi kana kwethu ufuna sikuveze kanje omunye uzobe sathi mina ngiphupheke ngiwina imoto omunye athi ngiphupheke ngiwina esitolo ngiphumela ngiwina emjahweni mina ngiphupheke ngiwina uma uphupha uwina noma biyini kanza kwethu uphawu oluhle ngoba lusho ukuphumelela lusho ukunqoba lisho ukuphuma ezinkingeni lisho ukuthola iqhazo zezinkinga yabona lisho ukuthola ukuhlonishwa nokuhlonipheka lisho ukuthola udumo emkhakheni wakho yabona so uphawu oluhle kakhulu lolo ngizela ukuthi nomunye angabe sichama komunye sebuza ukuthi ke mina ngiphuphe ngiwina ibhayisikili hayi mina ngiphuphe ngiwina indlu konke lokho kuhle kanza kwethu ukunqoba ukuphumelela ukuphuma enkingeni ukuthola iqhazo zezinkinga njalo njalo so into esingasho la uma uphupha uwina nje umklomelo njokuqala sithi ke uma uphupha nje uwina in general uphawu luhle ngoba la lungachaza ukuthi uzosithola isixazululo seyinkinga noma sukuzophuma ezinkingeni ezikukhungethe kungekudala okunye okwesibili singakusho ukuthi uma uphupha la uwina imali uphawu luhle kakhulu ngoba lovama ukuveza la ngane ukuthi ke uzokuba nenhlanhla wena noma uzozizwa unethemba nokuthi empeleni uzozizwa unokuzethemba futhi uzoba nethemba lokwenza kangcono empilweni yabona okwesithathu singakusho ukuthi uma usuphupha uwina imali uphawu kwesinye isikhathi uyalusho ukuthi ke lindela isibusiso esizayo empilweni yakho okwesine uma uphupha la uwina mhlawumbe umjaho marathon whatever kodwa kuwumjaho lolu phawu luhle ngoba lusho ukuthi ngaphezulu kweyinkinga nezingqinamba zempilo kepha ke egcineni usuku uzonqoba isifiso sakho suke sizofezeka uphinde ube nempumelelo enkulu esikhathini esilandelayo yabona okwesihlanu uma usuphupha mhlawumbe uwina ilotho mhlawumbe udlala ilotho ethile bese uyaphumelela lapho uyawina luhle nalolu phawu ngoba lukhombisa inqubekela phambili likhombisa ukukhula likhombisa ukusimama likhombisa inhlanhla esuke izokulandela empilweni yabo kuloko sukwenza yabo singakusho futhi ukuthi la into yesithupha esingayibalula ukuthi uma uphupha uwina imali eCasino noma ula kugenjulwa khona ke uma uphupha uwina usendaweni yokugembula uwina khona lolu phawu lwenhlanhla lubika ukuchuma lubika impumelelo esuke izofika ngokubekezela nesuke izofika ngokusikhandla yabona ezofika ngokusebenzisa ingqondo namaqhingo onawo empilweni yabona okwesikhombisa singakubalula futhi ukuthi uma uphupha uwina imali eCasino noma khona la indawo yokugembula uphawu luhle ngoba ngabili uchaze ukuthi lindela ukukhushulelwa mhlawumbe umholo lindela ukuthola umhlomulo owengeziwe noma ke umuntu osuke ezokwazi ukwenza inzuzo ebhizinisini noma kuloko usuke ukwenza empilweni noma ungasuthola umsebenzi ozokholela kangcono yabona kungekudala asivale ngokuthi ke uma usuphupha uwina indebe yegolide noma indebe nje yesiliva uphupha indebe nje noma uphupha icup win icup yabona win itrophy noma abi certificate owinayo
kodwa kunento oyiwinayo. Lelo phawulushe lo lusho ulindela inhlanhla empilweni yakho, nanokuthi mhlawumbe usuke uzophumelela uphinde mhlawumbe unqobe izimbangi zakho. Kungenzeka mhlawumbe entweni oyenza kunezimbangi ezithile, so kusho ukuthi uzokwazi ukuwina ngaphezulu kwezimbangi zakho, uzokwazi ukuphumelela wendlula izimbangi, wendlula into abakubangisayo entweni usuke kulona, ngaba ikwezothando, kabe isemsebenzini, kodwa kusho ukuthi izimbangi onazo lapho uzokwazi ukuthi uzinqobe, uyabona. Futhi kungenzeka uzothola nokuqashelwa, uzothola ukuhlonishwa okanye ukubungazwa, uyabona, ngenxa yokuvelela emkhakheni wakho, ngenxa yokuvelela kulento osuke uyenza, ngenxa yokuvelela kulowo muntu osuke mhlawumbe usempilweni yakhe, yabo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi ngakulona wakhohlwa ukuthi le video lesiyenze ngolukhulu uthando. Khombisa uthando ngokuthi-ke ulike le video le. uNkulunkulu engathi ngakubusisa, akuyona yokuqala kuyona yokugcina. Akhona amanye siwenzile ngaphambilini, siyophinde siqhubeke senza amanye futhi ama-video. Qhubeka uhlale kuyi-channel, pressa i-notification bell wenzela ukuthi masifake i-video get ama-update ngokukhulu ukushesha. Ngithanda kakhulu lokhu ubhekela umfanekiso. Yeah, uthando lukhulu.